Esibhakeni nazi inyamazana zikababa. Nansi inyamazana zikababa. Let's go. Nansi inyoni. The donkeys. Stop. The donkeys. The donkeys. My little kids. My little kids. I think they're 2 weeks old. Nansi nansi ibhongolo yanyiwa sesisebenzile somele ngiyivule isikambe. Here's the gate. Stop. Like it. Stop. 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 When Pichan, how shall we? Usha. Leave my babies alone. Ziboy. What ngale kwesibazi? Amanzi aphekwa la. Ibaya sezimfulezi. Isihlandela sana green lesana ngasembuzi. I think izimvu zikubo 30 lapho. Labantu abazi. Zikubo 30 labantu abazi. Nansi lezi inyamazana. Ziyaphuma. Sesibenzile. Umvaligate. Na umshana. Kathi igama lakho mbani? Brendan, elinye ke olinezomkhulu. Umbijana. Ya, yile lihle lelo umbijana. Yesu ubiza ngaso ngombijana. Ufuna ugrade bani? Awu sizamele ukujambisa ugrade bani? Sizamele ukujambisa ukuse ugrade bani? Ukuse grade 7 yabona phela.
khona athi uqede masinyane wekele lokhu uchonyelwa ngamatisha yabona wekele lokhu uchonyelwa ngamatisha sekubo grade 7. Here's the kids nayilana ephandle asivulele mbijana la uyibona angas awubheke lapho uvale khona emtshana phezulu la anti kumele ubheke la yabona ubheke la faleke ingene faka lo la yabo ukuze zinjani zingaphumi ezinye angazi inamaphahla oza sambe ngabe ibayeni sibona ukwenzakalani ya lesi siba sembuzi lesi uma kunetha amanzi angena not amaningi sibona uma yabo live sizongena laphana umzukulu sizongena kompana mzukulu sizongena here's my little babies. There's a newborn kid. This is Spasenkomo. Lezi enizibona lapha amathokazi lana angase amaduna kuthiwa yini amaguqa amathokazi awayi ehlathini until azale awayi ehlathini azale ahlala khona lana kunephadoko but lezi izimvu ezinkulu ezinye asifuna ukuya ehlathini because zilabantwana abancane yeah. This is village life. Ziningi izimvu ziyafika 30 imbuzi I think ziyafika 60 close to 60 if I'm not mistaken, more than that. What you see here is Salemuva. Here's another baby. Amathendele elihle ngelikhala legijima ekuseni siwanqumile insiba lezi esiphapha ngazo ukuthi sokuqala ukuphapha abe 14 15 16 amanye hafa unkosikazi odla 1 amanye hafa kusele 11 so day before starting ngifike ngadla 1 man